bakhona ngithi haleluya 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 uya wami uya ozongifundela aqale kuverse 1 aye kuverse 5. Isihloko uJehova uyazi konke. uJehova uyazi konke. Ukhona ezindaweni zonke. ukhona ezindaweni zonke. verse 1. Jehova uyangihlolisisa, uyangazi. Jehova uyangihlolisisa, uyangazi. 2. Uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami. Uqonda umcabango wami ukude. Uyaphenya ukuhamba kwami
nokulala kwami. Wazana nezindlela zonke zami. Ngokuba alikho izwi olimini lwami Jehova ongalaziyo ngokupheleleyo. Ungizungezile ngasemuva nangaphambili. Wabeka isandla sakho phezu kwami. Begin. Ngokuba wena uzenzile izinto zami. Wangaluka esiswini sikamame. Ngiyakukubonga ngokuba ngenziwa ngokwesabekayo nangokumangalisayo. Imisebenzi yakho iyamangalisa. Umphefumulo wami uyakwazi kahle. 15. Amathambo ami ayengafihle lapho ngenziwa ekusithekeni. Njwa ezindaweni ezijulileyo zomhlaba. Amehlo akho angibona ngiseyihlule. Zonke izinsuku zami zalotshwa encwadini yakho. Zanqunywa lungakafiki nolulodwa kuzo. Elokhuleke. Baba egameni likaJesu Kristu uNkulunkulu wethu izwi lakho live iqiniso nokuphila ngabalimi ngoqobo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukhuluma nathi usifundise manje ngegama likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. La isihloko sithi Jehova uyazi konke, ukhona ezindaweni zonke. Amen. Jehova uyazi konke, ukhona ezindaweni zonke. Ave kumnandi ukuba noSimakade wazi konke. Ngoba ubaba noma wami bezala abafinyeleli lesimo. Ngahamba ngiye college bakhipha indleko bakhipha imali mina ngigruve ngibuye ngizohlonipha abazali kade akenzi kahle. Jehova uyazi konke, ukhona ezindaweni zonke. Verse 1, Jehova uyangihlolisisa, uyangazi. Kukhona ukuthi umfundi angene esikoleni afunde bese aba nevivinyo ukuze azophumelela noma ama-test esikoleni, ukuze uthisha wakhe azobona ukuthi uhamba kahle noma cha. Sisenkozweni ukhona abazali bethu abakwazi ukusinikeza imfundiso. Umntwana nomntwana kaNkulunkulu uyamukela na imfundiso zabazali noma cha? Amen. Ngiyazi ngesaba khona mase khuluma kanje. Ngoba kubuhlungu ukuthola umuntu ethi umntwana kaNkulunkulu kwathi iqamba ikhombisa. Hayi mina ngisindisiwe. Ngisindisiwe mina ngisindisiwe. Kwathi eqhuma la. Itephuma la ungabaleka ngenyawo zombili. Ayikhombisa inkobo ukuthi usindisiwe. Jehova uyangihlolisisa, uyangazi. Ave kumnandi ukuhlolisiswa kuSimakade. Ngoba uyahlolisisa
uzohlala endlini kaJehova. Ngabe uhleli kiphi indlu wena? Yiphi leyo ndlu ohleli kuyona ekukhulumisa kabi? Yiphi leyo ndlu ekwenza ukuthi inkambo yakho ingabi yinhle? Ngikeke nje ibhlo ibhande kodwa usindisiwe. Jesus. Jehova uyangihlolisisa, uyangazi. Uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami. Uqonda imicabango yami ukude. Uqonda imicabango yami ukude. Hallelujah. Hallelujah. Uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami. Uqonda imicabango yami kude. Ngabe la uhleli khona nabangani bakho noma la uhleli khona nabazali bakho uyabahlonipha na? Ngoba kahle hle inkonzo iqale ekhaya. Waqhamuka nje usuma ngenyawo zombili uthula ubufakazi bomnandi kangaka, inkonzo iqalile ekhaya. Ngoba kahle hle angazi mina noma ngafundisa kedwa yini, ngazi ukuthi abazali bami mina ngizange bashumayeze ekhaya, kodwa ngakhombisa inkambo. Kwayiyona ebonayo ukuthi le nsindiso yalo mfana iyabonakala. Funeka inkambo ibe ufakazi nasekhaya, ibe ufakazi nasendleleni. Hallelujah. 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 Noma uhambe endleleni nje kubonakala amandla ezulu phezu kwakho, ungasika ukuhlanza kwakho nokwazi kwakho. Angithi yena uJehova ushilo wathi usenzile izikhonzi zakhe zaba ngamalanga bomlilo, thina ziyizikhonzi zakhe. Usenzile thina njengoba yena ngumlilo oqothulayo, ngamanye amazwi nomlilo oqothulayo ukhona phakathi kwethu. Hallelujah. Ngoba sofika isikhathi la sibhekana khona namadimoni, sikhuluma igama likaJesu, kwenzeka izinto kusho yonke imoya. Asiko thina kodwa umlilo usibalado phezu kwethu ongaphakathi kwethu. Athi amaGalatiya 6:17 athi mina bengisakhatha zomuntu ngokuba emzimbeni wenu ngiphethe impawu zikaKristu. Ngabe izinto zenzayo uphethe na impawu zikaKristu? Hallelujah. Verse 3. Uphenya ukuhamba kwami nokulala kwami. Enkosi, mangilala uyazi ukuthi ngizophuphani ngoba ngitshelile kathi Nkosi yami cela ungivikele. Lithi izwi lakho Nkosi libheke ulondo Israyeli akozila kalani. Ngisalele mangaphupha inyoka, mangaphupha intaho, mangaphupha amadimoni, kodwa mangiphuphe ngixoxisana nawe. Awujabulela? Yikuphi ukukhulekela uxoxa kanjani noBaba uSimakade? Ngoba kufuneka ngesikhathi sonke uxoxe noJehova, uxoxe noSimakade, unikeze inkonzo yokuxoxa. Khona kwesinye isikhathi ukuthatha isitulo usibeke la uthi Baba ngiphambi kwakho.
ngiphambi kwakho simakade ngisize angishilo wathi wahlile funa isixoxisane naye yeke ngoba ukhona lapha kathi kwethu. Hallelujah. Hallelujah. Uyaphenya ukuhamba kwami nokulala kwami, wazana nezindlela zonke zami. Ukuthi uhamba kanjani, wenza kanjani. Mhlawumbe mina ngilaphambili ngizokubona umzalwane kanti awuhambi kahle, kodwa usimakade ukwazi kangcono. Hallelujah. Ngokuba alikho izwi olimini lwami Jehova ongalaziyo ngokupheleleyo, ukuthi ukhulumani la. Yonke into ozoyikhuluma ngabe uNkulunkulu khona nakuwe. Ngoba umzalwane ukhuluma izinto ezakhayo, mayebuka ubuka ngamehla womoya. Hallelujah. Ngoba kudingeka simeme usimakade asilungise, ngoba ushile ukuthi uyahlolisisa uyasazi, kufanele simvumele ngesikhathi zonke abuse kithi. Hallelujah. Hallelujah. Sibe njengoJeremiya athi yahluleka ukuzibamba, uyamuzwa yena njengomlilo ovalelwe emathanjeni. uJeremiya usho njalo. Hallelujah. Hallelujah. Uyayizwa le vangeli alikhethayo njengomlilo ovalelwe emathanjeni. Hallelujah. Hallelujah. Kufuneka ulizweke gijima emathanjeni ivangeli likaKristu. Ivangeli alikhethayo kufuneka ulizwe ngekhathi zonke. Hallelujah. Ungizungezile ngemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwami. Ngicela abantwana noma insizwa nje eziwu-3 esheshayo, eziwu-3. Ngicela omunye amela ngemva kwami. Ngicela ume ngapha wena ngoba umuntu uzanami. Hallelujah. Ungizungezile ngemuva nangaphambili, waswabeka isandla sakho phezu kwami. Hallelujah. Njengoba engizungezile ngemuva nangaphambili, wabeka isandla sakhe phezu kwami, ngizokwenza lento engiyenzayo uma ngihamba nihamba. Hallelujah. Njengoba engizungezile ngemuva nangaphambili, wabeka isandla sakhe phezu kwami, uma ngihamba nayo isimakade. Hamba ne-Trinity yezulu, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Angithi mangikhuluma imfihlakalo yezulu asiko mina, kodwa yena ubeka isandla sakhe phezu kwami. Hallelujah. Bangibona sengathi ngiyaprofetha, kanti hayi mina ngitshela usimakade ukuthi kwenzakalani ebadleni. Asikukuhlanipha kwami nokwazi kwami nokuqonda kwami. Bathi bayangihlokoloza kanti mina ngikhavwa amandla ezulu. Babona izinto zabo abangihlokoloza ngazo, sibuyela kubo bathi kwani izinto engizenzayo kanti lutho angenzi lutho, kuthi izulu limbiyele. Akujabulela ukubiyelwa yizulu. Unganabi inhlebo, unganabi ukuthi uyathungwa, unganabi
waswabeka isandla sakho phezu kwami. Abanye benza imisteki, sibabeka izandla, baphile bese bethi uba ushezi. Uyena obaphilisile kanti no, akusi uba ushezi, kodwa khona isandla esiphezu kwami. Khuluma imfihlakalo yesu lemsebenzi. Isandla sikababa esiphezu kwami. Ngikhuluma izinto ngisuka endaweni yaseMaritzburg ngize lana ngikazimuntu. Ngikhuluma izinto abantu bamangala ukuthi ngoba lo ubuye eMaritzburg lo baba angizenzi, kodwa isandla esiphezu kwami. Ngesikhathi siphezu kwami isandla kukhona impilo exoxisana nami. Emakethe ungisukesile ngemuva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwami. Khona abanye abasindiswa bawezwa amandla, kodwa ekuhambeni abasawezwa. Noma bekhuleka abasamuza uNkulunkulu ubaba uJehova eletha impendulo, kanti bona abenza imisteki ababi nakuqonda ukuthi ubabiyelwe ngamandla ezulu ukhona ngekhathi zonke kubo. Owami usibakade akaphuzi impendulo. Ngisho owami akaphuzi impendulo. Lo wangithatha wangibeka entabeni ngiseGoli, wangibeka entabeni yaseLens. Siba yi-5 nona nomndeni wami, naye umalume kaMshana. Siba yi-5 sisentabeni ebusuku, sathi sisentabeni sikhuleka. Kwakhona ilayithi enzima ezathina yafika yajika phakathi kwethu. Mangibona ngithi akufumuntu lento yayingasilimaza nokusilimaza, kodwa sabiyelwa. Kwasho ukuthi isandla sikaSimakade siphezu kwethu. Akekho watshela omunye ukuthi asigelele imini, ngoba bayebonile ukuthi khona into ekhona manje. Wawumbona umuntu esecwile ngamandla, kodwa masubheka ubona bathulile. Omunye wababa wamasebusi kwenzakaleni, uthi maye sibheka uthi wasibona sonke esikhazimula, sivalwe inkazimulo, hayi ngoba singcono, kodwa isandla esabaphezu kwethu. Yakuthi malanga enyoka engasigojela nokusigojela. Saqeda lapho soshawari sehlele entabeni, sathi sigele emotweni eshisa yonke imoto, ngoba wayesemfinile omdala wensuku. Kwavula amafastele, hayi ngoba kuvule bathini yokushisa imoto ihita, kwangathi kuvulele yona kathi kha wesekhuluma. Haleluya. Ngiyamazi uSimakade, ngiyamazi yena lo abeka isandla sakhe phezu kwami. Kwathi
umshado kababami omunye omncane bami laba sesinabethameni sikhulekele umshado wakhe kanti wayezoshada kulezo nsuku elandelayo imoto kwake yakhe sayithatha sibeleze lomunye wabafowethu ababekhona emshadweni kanti lowo moto ixutshiwe kwafuneke bona ithi yaphendula babulayo kwasuthi khona thina yayazi imoto irula nathi amaphoyisa esendela ngemuva athi kufanele ngabe ngiphendule kodwa ngoba kwakhona umdala wensuku umvumela umdala wensuku akusebenzi umvumela umdala wensuku abe nawe ngicela ufunde verse 13 ngokuba wena uzenzile izinto zami uzenzile ini izinto zami wangaluka esiswini sikamama akithi uJesu waba umuntu ebantwini naye wafika kulesimo haleluya wahlala kumama uMaria ukuzalwa umuntu ebantwini haleluya lapha Jeremiya uthi Jehova ngakwazi useyihlule esini sikamama ngabeka umprofeti ezizweni haleluya haleluya abazali bethu kwesisikhathi bengakasethi nokusetha amagama yena kade asazi ovumela ukwaziwa ngusimakade ahlale nawe akwazi nekhathi zonke haleluya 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 ngoba mdala wethu uma mvumele uba nawe usivumele nje isandla usivumele nje isandla kwesinye isikhathi sokhipha le-pride onayo usivumele nje isandla sikusebenza usivumele nje isandla sikusebenza sikhiphe le nkinga onayo siyidilive nje usivumele nje isandla sikhiphe umoya wamagugu ube nokuxolela ungabe umzalwane othi mina ngisindisiwe kodwa inkethelo nayo ikho kuwena angithi ufundisiwe la kuthiwa baba bathethelela wena wenza kuyathethelela yini awana amagugu umzalwane eyani pride umzalwane banyazi isonto lapho usho legama lesonto kodwa inkamba ikhombisa mayibonga abangcwele hayi abekho labangikhuluma ngabo la haleluya ngicela uqhubeke ngiyakubonga ngokuba ngenziwa ngokwesabekayo yes nangokumangalisayo yes imisebenzi yakho iyamangalisa yeah umphefumulo wami uyakwazi kahle yes imisebenzi yakho iyamangalisa umphefumulo wami uyakwazi kahle ngoba mkhulu umsebenzi kaSimakade angithi wanikele indodana yakhe ukuba yilo nalo angabhubhi
abe nokuphila okuphakathi. Haleluya. Waziye ingilosi ehleli nazo uNkulunkulu ubaba. Wakhetha ukuthuma indodana yakhe ukuba yehle. Haleluya. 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 Wathi ukufika kwayo isizofika. Abanye betholakala ebhedlela kodwa yona yangatholakala ebhedlela. Ngoba kufunela wena nami. Haleluya. Kumnandi ukulalela yena uSimakade. Uthi Nkosi awumsebenzi. Awusize baba. Ongamele Simakade. Haleluya. Haleluya. Lemvimba ashaya ngayo azangashayela ubani. Abanye bathula ufakazi wokuthi baphulukisiwe belabuleli. Inkinga yemvimba kaJesu Kristu. Ukufa kwakhe azangafela mahhala. Yikho wayezolanda mina nawe. Bese wena uthi sungaphakathi usulandiwe lo ulanda khona bese uqhubeka nento zakho sangaphandle phakathi maye ngawo. Umsungezile ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwami. Haleluya. Haleluya. Khona abanye amabhizinisi awasasebenzi nokusebenza amabhizinisi abo. Kodwa banezitifiketi banazo bahleli nazo. Kodwa kufanele ukuthi azikho. Ngenxa yenkinga ekhona. Kodwa uvumele isandla sikaSimakade. Ngoba sambi sodwa samba nengilosi. Angithi uthumelile usenzilethela isikhonza ngesabangamalanga bomlimi. Wasothumela nengilosi sibe inkomo. Haleluya. Siyahamba nje samba nengilosi. Ayithi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe awusindiswanga. Yazi ukuthi ingilosi isikholo uhamba naso. Uphathi wezulu uhamba nawo. Bese ugabaza-ke naleli gunya onikezwe lona. Ungabaza nje ukulisebenzisa igunya onikezwe lona. Uthi ungasebenzi ungabaza naleli gunya onikezwe lona. Uthatha isitifiketi sakho sifundelwa nguye lapho ufuna khona umsebenzi. Wathi ulethe iguni. Ukuhambe ulethe iguni. Awangani ufuna umsebenzi uthi Nkosi yami ngiyazi ukuthi ngizothola endaweni ethize. Ngiyakhona manje. Kusuke nje umoya. Haleluya. Ungizungezile ngemuva nangaphambili. Wabeka isandla sakho phezu kwami. Likhona leli gunya linguJesu Kristu waseNazaretha. Ukuthi egameni likaJesu sobeka izandla kwabagula abaphile. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ongenzeki ukuthi nabantu kodwa kuJehova kuyenzeka. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha imoya yamadimoni yasha. Indawo yaphatha kabi kabuhlungu.
ngifika kwenye indawo ama-couples ehlala endlini ndawonye kodwa kukhona isilwane ehlala ngabo. Yesingena phakathi kwabo ngibona ukuthi ekuhamba kwesikhathi kuzoba khona i-divorce. Kodwa uNkulunkulu wabenzela umusa. Sasebenzisa igunya esinikwe solo. Ngoba ufune ukusebenzisa ngisho nase akenziwa ama-home service. Usebenzise nalawo uhamba khona. Igunya. Hallelujah. Hallelujah. Umsebenzisa uNkulunkulu unikeza igunya. Osebenzise lona. Hallelujah. Ngoba ngamanye likaJesu izinto ziyenzeka. Hallelujah. Akafelanga mahali esiphambanweni. Wayihlanza yakhe inhliziyo. Wayihlanza neyami. Uvumele ngekhathi zonke. Hallelujah. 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 Muvumele yena. Hallelujah. Njengoba esilo njengomaGalatia 6:17 maningabe nisakhatha zomuntu ngokuba emzimbeni wenu niphethe impawu zikaKristu. Hallelujah. Hallelujah. uKristu maye khona phakathi kwenu ngendlalo yamadiboni, ngendlalo yimoya emibi, ngendlalo yisitha. Manje lalela imfundiso zikababa nomama. Nithathe hlalela engqondweni. Ngoba khona umunye uthotula inkonzo emasebuzwa ngaphandle. Fundeni. Awuyazi ngisazobheka. Angazi maphuma ngapha. Ungena ngapha phuma ngapha. Angazi. Kodwa kwenzeka ibangelo. Ubangwele haya kwezinto. Abangwele bahlakaniphile ngoba banomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele phakathi kwabo bahlakaniphile. Bahlakaniphile ngisho nengane esikoleni ngoba usimakade phezu kwabo. Kuthi noma umoya ihlasela bona babe kwizandla emakhaya ngabazali bahamba nosimakade. Imoya yokukhuhlela, imoya yonke emasatanisa ingeni bona. Ngoba abazali bayazi ukuthi umntwana wabo ufuneke bambeke izandla noma bekhuleke ebusuku. Angazi uma umzali maye ngakwenzi lokho. Mina abantwana bami ngiyabakhulekela. Ngoba imoya ehlaselayo la. Umbona umntwana semncane akafebi ugila imanga kanti imoya kuyena. Sesaba nokuhamba endleleni uthole hamba abantu bakingane encane ziyaqabulana asibona asabile nomuntu omdala edlula phambi kwabo. Isikhathi esiphila kusona. Mawuthi uzomshaya impamvu ngaboshwa nokuboshwa. Ngoba nabanegunya abanikezwe. Ungisukesile ngemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwami. Nangu uJesu khona. Na indodana ikhona. Ayifelanga ubaba. Athi semkhosini ogcina.
naye akwazi ukuma ngenyawo zombili enkosini yokugcina. Yathi uma ekhona omileyo mageza sokuphuza amanzi okuphila. Lapha kuJoni isho njalo ngomkhosi wokugcina. Yena uJesu wamangena mayikhona omileyo magezi azophuza amanzi okuphila. Ngabe mapha amanzi owaphuzayo? Kuba khona amanzi okuphila phakathi. Haleluya. Haleluya. Akwenza noma uvakashile bathi bakwenzela ukudla uthi ngiyathatha ukudla athi umoya izolekha okukhuphukela entabeni. Noma ukuyeke lokudla uthi usuthi kanti usimakade uyazi yena ukuthi wayethi ngakudla. Kumnandi ukulalela yena ekhulumisana nawe kunokulalela abantu abazokudlala ehlekisa ngempilo yakho. Uphila uyesogweni ngenxa yabantu. Kodwa mazolalela impilo likamama eshumayela nobaba ngoba izulu likhona la. Uzolalela bani uma ungezibalalela abazali esinabo phakathi? Angithi inkonzo iqale ekhaya. Sekonzela namba abazali bethu. Masingabalaleli solalela bani? Siyaguma kwezinye indawo sibajabulise asingena amadimoni bese sifuna ukuzokhulekelwa la. Kanti thina sisisemadimoni sibona ngamehlo ethu siyafuna ngamehlo komoya. Naku Jesu ngabe intethelele khona na. Abanye bahleli benze enkonzweni into ebuhlungu engayithola kwenye indawo. Abanye bahleli benze enkonzweni baba amakhabuzi kodwa emakhaya abasahlali ndawonye. Kodwa babonakala nje enkonzweni baphithende njengabantu abahlala ndawonye kodwa masebekhaya bahlala emakamelo ahlukene kodwa amakhabuzi. Ngenxa yokuthi intethelelo ayikho kubona ukuzithoba kukho. Kumnandi ukuthi uthobele ubaba wekhaya umama. Kumnandi ukuthi nithobelane futhi wabili. Engwenzayo kungabi nokwehlukana. Ningavumeli ukwehlukana. Athi umoya olukhona phakathi kwenu. Njengoba bekhona phakathi kwenu kufanele ningavumeli ukwehlukana. Ungisukazile ngemuva phambili. Wabeka isandla sakho phezu kwami. Ngicela sikhulume.